Ngiphume kephi? La. Kephi khona? Angiyindawo mina la ngophuma ngebhokisi. La ngophuma ngebhokisi. Mina ukuthi azizi ingane zami la mina nginje ekhaya ngophuma ngebhokisi la. Angikwazi ukusebenza kangaka mina ngisebenze kangaka. Ngisebenze ukuthi ngizophuma ngophuma ngebhokisi mina. Ima phela ngithi uthe umnyeni wakho isikhathi esingakekho la ekhaya. Ngiyophuma ngale sebenzela ngaphandle. Yebo. So ngesikhathi engekho yini ungahamba uhlala. Ngishiya umuzi wami. Hayike babukeli beBlack Lives TV sesibuyile kwizinkinga zomndeni hlelo noLungstar. Size ngophathi 2 ke namhlanje waDoli owatshela umyeni wakhe ukuthi yena akanangane kubeni udadewabo ethi unengane ezu5. uNkule usilandile wathi ke uDoli akanamnyakazo ucela sisondele futhi. Sawona Nkule? Yebo mama njani? Ngiyaphila ninjani? Ngiyaphila. Siyaphila. So awusho kuDoli wa-acta kanjani ke sesihambile? Hayi njengoba ngisho nje ukuthi hayi akazaza aqhamuke nje into zakhe vele asisanaki akazaza asho lutho nje kusathulekile kuzobe manje. Kusathulekile. Doli. Yebo sisho njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Hayibo. Umakoti namhlanje. Phela ubaba ukhona ubuyile emsebenzini. Ubuyile emsebenzini. Hayi yabona i-timing kaNkule ihamba kahle ke this time. Kanjani manje mntakama? Shothi namhlanje lezi angipakisha amasuitcase ami ngiphindele esiyani. Hawu, wena ngithi sivumelane sasithena sikuneze ithuba kodwa akho umnyakazo. Kunzima ukuyiqala lento. Kunzima. Hayi kunzima mntakama. Yabona nje njengoba nifikile ngazi ngathi ngihambetane ngimbizele imoto emithathu ubaba hamba. Hayibo. Manje kufuna ukubhidlizwa kaNkule umshado wena wakho uqhubeke. Angikwazi ngisho ukuya ekhaya nginamahloni. Awukwazi uye ekhaya? Uthakaza afike nje nhlo. Angisazi manje sefanele ngenze njani. Ngisho ukufona ke nje asho ukuthi hayi sengiqalile ngiyakhuluma naye cha akaza asho lutho. Umama yena ke sengiyambona kumyeni wakho ke umama uke waya ke noxolisa. Ngizoya kanjani ngima ngoba uma usengijikele phela manje. Angithi sebeyixoxile lento noNkule ukuthi manje mina ngiphelele umuzi. Akazi nanokuthi uma uhambile kuphindele emakhaya kahle. Hawu Nkule indaba ngingasasho ukuthi uma usegodukile. Sosho kanjani ngoba phela wena wathi uzofona ufike ikhulunga indaba mase ukhuluma nomyeni wakho uma useze wagoduka wahamba useze waduba nje wayihambela. Doli. Okay wawuzama ke umzamo ukuthi ke no communicate nezingane ke. Hayi akuyafika endala. Kule iqiniso le babengekho. Shuthi yantshontsho ngoba mina ngazi lutho nje akazizingitshelele ukuthi kuya kuma waye. Engakubona nje ngabona iphathele izingane zakubo ama chips iphethe nesikhindi esisodwa ngaze ayisithathe angize ngibuze lutho futhi nami ngoba naye akazizisho lutho. So manje ke khathi ifika le ndala ke sasithini story. Cha phela yayizombuza ukuthi izokwenza njani ngoba manje ugogo engathi useyahamba. Mina ngazi usezohamba uma akahamba. Noma mncane akasengeni indaba yakhe. Khulumile ke naye ingane ngokuyiphatha kwayo. Hayi angifika ngalapho phela mina mengincenga ingane ukuthi ihlale nosisi wakhe nobhuti bayo. Angizwanga. Ubuwenzani? Mengikhulumela ukuthi ihlale igade osisi nobhuti bayo ngoba manje phela ngizophelela umuzi mina manje. Hayi uyamangaza dadewethu. Yazi bengithi ke ngizobuya mhlawumbe istory sakho sesishintshile. Inkinga ukutshela ubaba. Mhlambe nobaba yabona nje namhlanje njengoba nifike lana nje ubaba ukhona. And I know besazi ukuthi ukhona. Besazi bese sikugadile ngoba phela awunyakazi wena. Shuthi ubaba lo ubaleke okudlula izingane zakhe kuyacaca. Kodwa phela ngase ngishilo nje ukuthi ngizozama ukuntshontsha imali yababa ngiyise ekhaya. Wathi asinginike ithuba lokuthi ukwazi ukukhuluma naye. Even uSkwiza wakho wathi nje hayi siyakunika ithuba ngoba ngeke aqhamuke nesifo. Udina kabi ke loyo. Hayi ke angazi ke indaba yakhe. Engathi indaba sekweyakhe. Mayikubuka ukuthi maye ngibuka nje. So angaze ke nihlale noba uthu noSkwiza nekhuluma. Asizwanja ke imdingisho kwami. Sure. So mawucabanga yena usemtshela umfowabo. Hayi ngabe useshilo ubaba. Ngabe useshilo. Hayi ngabe useshilo. Doli. Ngempela uncamela ukuthi ke na ulwela umshado nothulela izingane zakho. Hawu umuzi wami omngaka mpembu. Sengisebenzile mina la kwaba la ekhaya akahlali la. Yena nje ufika sekwenziwe konke. Yes, but ke na what about ingane? Ingane ziyadla kanti iqolelana. Zolo lokho akhathe ngila washusiswa wathi ingane ke ngokwesikhathi ukudla kuyashota and then wena wathi udla kamnandi. Ngithe ngizozama akapheli ngisho inyanga babhemi. Asikaholi sengisanjalo ukuthi manje sengabe sengizame unganani. Phela isikhathi singaka wena esingaka ungagoduki ekhaya.
Esesazi-ke isimo ukufika nje alethe noma izinkwakhe. Cha Nkulukazi usangilindi noma u2 months ke. U2 months, lo 2 months badlani. Angazi noma uyibonile nama-views akho lapha ko-YouTube ukuthi abantu abaningi bayakusola ukuthi yena ungayenza kanjani lento umuntu wesifazane. Abantu ukuthi aba-understand. Abantu ukuthi bakhuluma indaba ayithatha bayifake ezicathulweni zabo. Okay, awusifundise izicathulo zakho. Yini lengaka wena waqamba amanga watshela umyeni wakho ukuthi kena unangane ekubeni yena eshilo esontweni ukuthi kena akafune umuntu onengane. Lokho kodwa sakukhuluma siwumndeni. Ngoba ngamchazela uma. But umyeni waqamba amanga kuyena nje. Hayi phela sasiyikhulumile ekhaya lento. Ungule nje namhlanje uyangijikela kodwa uyazi. Uyazi sasiyikhulumile lento siwumndeni sisuke ekhaya. Ngoba indlela esasixakeke ngayo sasiyidinga nale mali yamalobolo, sasiyidinga nemali yakho baba. Manje wena uthi akwenzeke njani-ke? Shuthi mina ngingawu kuyogana, ngihlale nalezi ngane ngoba yayikhulunyiwe. Umyeni wami ngithini kuyena? Ngithi haya ngingena indaba ukuthi ngiye kubo ngenxa yeingane. Ingane lemdala ukhulile una 18. Umuntu ona 18 uyakwazi ukuclean, uyakwazi ukupheka, uyakwazi ukuwasha. Usho ukuthi wena abahlale bodwa bayigade ngoba uma akasekho. Angithi njengoba ngangishilo ngule ukuthi ngcono usicebe laba abancane ababili noma lo wokugcina kuphela. Kanjani laba abanye bayibonela? Sebekhulile ngule. Abasebenzi, abanye bayafunda. Bazohlala nje bodwa nje sobona ukuthi senze njani nawe uzophanda kwala uyakhona nami ngizophanda la. Wake waphanda nje ubula emzini wakho wakwaphanda. Sengizophanda kulo. Umuntu uyashintsha. Hayi, Dolly yazi ukuthini into emnandi ukuthi yena ababukeli bathena bacela umyeni. Ingakho nje ade sicuphela izinsuku zokuthi akasebenzi khona sotheleka la ekhaya. So sizunkulena nje wathi kena hayi ukhona uSibari. Asiye khona sikhona ke namhlanje usuku lamanqamu namhlanje ngiyenzeka ukuthi upakishe into zakho uhambe ngiyenzeka ukuthi umyeni lethe ingane. Siyanda uNkulunkulu wami. Nathi siyahlala khona sinalutho nakho siyaphila na uzobuyela. Makuwukuthi umyeni akahambisani nalento esizoyikhuluma namhlanje. Okumnandi ke noSqueezer wakho khona ke. So akekho umuntu ozoshoda namhlanje. Onakala kakhulu kumuzi bakhona loyo kosipepe loyeso. Onakala ngani? Ungcono ubaba uphansi bengingaboni ukuthi ngithini kuyena. Oh. So ubufuna ukuphinda umdlali njengoba umdlalile eqaleni. Yini ningayenzi lento mina ngingasekho ngibe ngiyibhakishela ngihamba. Uyayenza ukhona ukuze phela kungabe sengazuthi mina ngizoqamba amanga ngibukisa ngawe kubantu. Kufuneka vele sikhulume yonke into ekhona ukuze kubonakala ukuthi ngampela lento le iyona uyivumele wena ngomlomo wakho uthi hayi cha ingane unazo. Ubucabanga ukupakisha uyapi? Basikwanzima. Uyapi phela? Uzoyapi ngampela ngoba ngiyabuyele ngisho ekhaya. Uzoyapi mawupakisha uhamba? Inzima kodwa lento, inzima ayikhulumeki inzima. Uyangichaza ke namhlanje ngoba uma kodwa uphelele ufake neduku ngiyibona nendadatho yakhe ifakiwe wahloniphisa. Kodwa manje okumnandi kona lokho uthi ke nake uma kodwa wakhe ephelele ke namhlanje neqiniso uzolikhipha ngoba ke naphela lolu hlelo lukhuluma ngenhlambuluko. So wena namhlanje uzohlambuluka ngithi wathi ke indoda kaNkuluNkulu. So kuzomela thola indlela ukusaxolele ngoba phela izwi lithi xolela ngithi esontweni. Omakhelwane. Sebebonile omakhelwane. Ngiyathuka ukuthi ke umyeni wakho bengakaboni. Hayi mhlawumbe usebonile melinde ukuthi ngize ngigonyuluke manithi sidumile ngoba ngisho ngisaba ngisho ukuphuma. Njoba bebaningi kangaka omakhelwane bethu lapha esiyanda basonto enkonzweni yeni. Usho ukuthi nje umkhwena akazi lutho akazi bamhlebelela utho nje. Hey ngase bebaningi phela abantu asebehambile bathi nje bayayithanda inkonzo yeni abawo makhelwane bethu. Hayi mhlawumbe ubaba uselinde igonyuluka ngeke kuthiwa akezwe. Hayi soke sizwe ke. So what happens mayethi ke nalanda ingane uzohlala nazo la? Hawu phela ngabe win me. Hawu ngabe uKhisimusi. Inkinga kuzoba usisi bakhe ke. Usisi bakhe. Ngeke bayivumele indaba. Ngeke bayivuma ngithi wamuzwa wathi akangifuni ekhona emfunela yena. So what happens if ubaba ke xosha? Hayi angiyindawo. Awuyindawo. Umuzi wami lo ngisebenze kabi kulomuzi angiyindawo ke namhlanje. Mekumele kubaba abona ubuhlaza bami ke namhlanje ayi uzobona ngiyindawo. Hayi ngiyayizwela ababukeli beBlack Life TV asingabe sachitha isikhathi asilande ubaba la ekhaya silande nodadewabo hlalelwe phansi le ndaba ikhulunywe ukuthi lezi ingane ezo5 zizokwenza nani ngoba unkule utho wakhe umshado ususeduzane and ngeke abanjezelwe ingane angazona ezakhe asibalande.
Ake sesibuyile babukeli be-Black Life TV. Sesimtholile ubaba la ekhaya wasijoyina. Sawubona njani? Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila. Igama lami nguLungisa kwa-Black Life TV kuhlelo izinkinga zomndeni. Ngiyabonga kakhulu ukuthi usondele eduze mawukuthi siyakucela ukuthi usonde uzokhuluma nathi and sikuhlasele khona la ekhaya lakho. Siyabonga ukuthi ungasixoshi. So kahle kahle la ka-Black Life umuntu osibhalele uyele usibari wakho othe ucela sisondele ngoba kunodaba afisa ukukhuluma nawe. Kodwa before ngidedele yena Doli, ikhona mhlawumbe into ofisa ukuyisho? Ayikho babe mina into engifisa ukuyisho. Ugole ngachaza nje ukuthi yini asilethile amakhamera la ekhaya. Ake Nkule. James, Ngiyaphila. ngiyaphila nami. Ngiyathuka mangabe ukuthi udadewethu uthi ayikho into afisa ukuyikhuluma. Sokwesibili ngiza la ekhaya. Kahle kahle into ebengilethile ukuthi sizokwazi ukuthi udadewethu ushiye ingane eziwu5 ekhaya. Uma uyagula usene-stroke useze wadecide ukuthi aphindele emakhaya. So nami-ke njengoba wazi nawe ukuthi bekunomuntu osevelile ekhaya ezongithatha nami sekumele ngihambe ekhaya ngishiye abantwana. So uyazi ukuthi uma uganile umane uthi gububu nezingane zonke. So izingane-ke kahle kahle zizonke ziwu7 kodwa u5 akuwona wami owadadewethu uDuli, u2 owami. So angikwazi ukuthi njengoba ngiyogana nami ngihambe nazo zonke izingane. Iyona nto-ke besilethela ekhaya namhlanje ukuthi sizokwazi ukuthi kahle kahle udadewethu unezingane ekhaya ayishiyile eziwu5 ebese sidinga usizo lwenu lokuthi niyithathe izingane ngoba ngiyisale zodwa ngoba uma engasekho ekhaya. Ilokho-ke besikulethile namhlanje. Hayi ngiyakuzwa. Kodwa mina yena unezingane kanti udadewethu. Yebo unazo izingane eziwu5. Hayi. Mina ngikwazi akaze esho ukuthi unezingane eziwu5. Ngazi umuntu onganangane. Shothi usengayichazela yena ukuthi izathu sokuthi ayifihle isiphi ngoba sike safika sokuchaza udaba sangakuthola safica kukhona usisi sakhuluma naye kwawumuntu ozokhuluma nawe masubuyile kuze kube namhlanje kasikaze sithole feedback kuyena asikaze sithole lutho nje ngisho ukufona ke asho ukuthi ayihlaphe ngizoqhamuka. Mina njengoba ngangikade ngizile bengilindele ukuthi yena uzobe seza nawe kuzokhuluma ukuboniswana ukuthi kwenziwa njani. Wathula ke sengibona ukuthi hayi angiphinde ngisukume ngoba uma nawe uyasokola manje ukuthi kanti lezi ngane izohlala zodwa ngobani uma wazi saphila. Muphi ya? Echaze ekhulu ngempela. Yebo baba. Yebo. Hayi baba njengoba wazi phela ukuthi la ekhaya sabantu abakholwayo and wena umuntu owawushilo ukuthi awumthanda umuntu onabantwana. So ngesimo sokuthi sase ngikuthanda futhi sesiplanile ukuthi sizoshada. Kwayinto esiyikhulumayo uyangixaka uNkulunkulu namhlanje mayisengijikela. Ngoba into esayikhuluma ekhaya le. Njengoba wena wawufika ekhaya nje kwakwazi ukuthi izingane ezaNkulunkulu. Kodwa wena dadewethu uyasunderstand isimo engaphansi kwaso manje ukuthi ngeke ngikwazi ukuyithatha zonke izingane fine ngavuma ukuthi izingane ngizohlala nazo but angikwazi ukujikisa umuntu ethi nami uyangithatha nawe uhappy ngithi emshadweni wakho mina sho kumele ngihlale ngingabi happy ngenxa ukuthi ngisele nezingane. Usho njalo wena. Sikhulumile ngizwathi ucela isikhathi sokuthi nginike isikhathi ngingamtshela ubhuti wami nangu kusephambi kwakho. Angazi ke wena ungena kanjani? Cha ngiyangena ingane kamama phela le. Angikwazi ungena kanjani. Ngoba manje phela lento soyikhuluma nobaba sobabili. Cha ngeke asekho isikhathi sesadlule. Isikhathi sokuthi ukhulume la, khuluma la. Angithi ngiyasho nje ukuthi yebo izingane nginazo eziwu5 ikuphi kokunye efanele ngikusho. Enda uyisulu. Ngenze njani? Ngenze njani ukuthi wenze njani? Ngiyamchazela baba yebo izingane ekhona inkinga kwayami kwakuwukuthi wena umuntu okholwayo uyazi la ekhaya ukuthi siyakholwa. And washo ukuthi wena umuntu onezingane awumdingi. Kwangasekho kwelula ukuthi ngiyindlale kwena ngithi nginezingane eziwu5. Kusho umshado wakho ukhande phezulu kwamanga. Iyona into kuyiyona le. Amanga phela yasikwazi ukusulwa njengoba namhlanje kule efikile wazongiceba. Shuthi akwazi ukusulwa. Awu Nkosi yami ngizokwenza njani ngoba phela nayi inkinga isifikile. Futhi ngokuzwa lolu daba lolu umshado wenu kanti nalokhu uza kanjani ngoba ngoku-understand kwami uDoli akakayitholi ingane emshadweni wenu and sena more than 2 years. Kodwa kezwakala namhlanje ukuthi kena unezingane eziwu5 ayishiye ekhaya. So lokho uzizwa kanjani ngakho?
Hayi. Akufiki kahle kumina lokho. Ayisayingane zona. Nangangijona usengane ekadadewabo. Ngalezi ngane mase makuthola ukuthi ezakhe. Manje inkinga nawe siswanga wayekwazi lokho. Wayithule. Cha bengikwazi bhuti ngoba basanda kufika nami bengiqabuka. Ngamtshela ngathi ngizomceba kodwa wathi ucela ngimnikeze isikhathi azikhulumele yena nawe. Yilokho ke ngifuna kwenze manje. Inkinga engibhekene nayo ukuthi nami ngitshenile ukuthi mina nje angimdingi angamfuni umuntu onengane. Exactly. Why ungamfuni umuntu onengane? Ngoba ngiyakholwa. Kholiwe. Pho ukukholwa kusho ukuthi mhlawumbe ubambo lwakho ngeke lube nezingane. Cha, esikweni lethu lezulu kade akala umakoti onengane. Ngiyalo kuba umakoti Onganangane. So manje kuyazi ukuthi ubaba lezi ngane bawu2. Awu. Inhlambuluko. Hayi, angikwazi usazwele cha kanengichaza. Ishotoli. Kuthi kwenzakalani? Ake chaza. Cha banginazo impela ingane eziwu5. Eziwu3 zababo yedwa eziwu2 zababo yedwa. Okusho ukuthi lento wakuthi uyifuna amadoda awu2 anelo anendweni ngalosisi. Hayi. Le ingane zona ayingene enkingeni yakho uma wazo. Vele ingane kusho sizosala komalume. Inkinga ke ilapho sibari ngiyaqolisa nje ukungena emlomeni ukuthi mawuthi izosala komalume izosala nobani ngoba ekhaya kusekho umuntu niyazi kusele mina noma umanje beshawe stroke usebuyele emakhaya nithi ayihlale noba mana benithi ayisale komalume nithi ayisale noba futhi isale ziyibonela nikhona nini futhi nina nizophila impilo yenu ngaphandle kwengane ukuthi ziyadla ziyagqoka zenzani nina ningene lapho uba nakumele isale komalume. Understand mina sibara ukuthi uthini. Nawe udadewethu uthule behlapha uzokhuluma njengomzali wengane. Kule kunzima. Yini nje? Ngizoyithini mina lento manje? Uyithini nazona ingane zakho? Ezami ingane. Pho ikuphi inkinga? Ngizophelelwa wona wonke umuzi wami manje ngenxa yeni. Inqakabali ngoba inqa yakho yonke lo wena osibeka la sikhona namhlanje. Inqakabali. Musu kuyikhalisa. Shuthi wena kube kuyangawo ngabe namanje lento isambozi. Kube bekuyangawo. Wena ufisa kwenzakaleni ke Dula? Akutshela umyeni wakho, awukhulume nomyeni wakho umbhekeke manje. Cha ngizokhuluma naye mase ningasekho ngoba manje nje lokho nikhuluma lokho enieda nani. Cha Kulate manje sekulate. Ingane ezibhekile. Wangimisa ngifuna ukumfonela ngakwenza lokho ngakuhlonipha. Nangu sefile. Khuluma. Hey uyisiliko nto. Indaba yami nokulingo kwami akumina enginesigaxa sezingane la. Wena khuluma nomyeni wakho. Baba. Le ndaba soyikhuluma sesisobabili. Cha. Fanele kukhulunywe manje. Inkinga ileyo yokuthi wenza yonke lento oyenzayo ngoba umazi ukuthi uphansi. Angithi lokho. Khuluma nangu phambi kwakho. Ngizothini ngoba ubaba sengimchazelile ukuthi baba zikhona izingane eziwu5. Okay, inkinga i1 la. Umpule kumele eshadile uma uyagula ekhaya une-stroke. Ingane ezakho uyaphila. But unfortunately umuntu wamshada wagubhuzela amanga uno5 wonke. Wenziwa njani ke ngezingane? Ingane ezoqhubeka hlala ekhaya. Zihlala nobani? Oh uyayitaphela nawe la? Cha boyihlala nobani ngiyayibuza serious. Yena uhlezi nethezekile la. Ubule uyahamba uma wakhe vela wasekho ekhaya. So why singayithatha ingane siyilethe la? Zize kephi? La ekhaya. Kwala phela khona udadewethu usho simele ihambe naye ngoba ngeke ihlale zodwa ekhaya. Yenza kanjani leyo? Ikwale dadewethu akithi awakabi nengane wena lo muzo wami ingane. Lutho hayi la ekhaya. Owami lo muzo ake ngizama ukuyixazulula ngendlela hayi la ekhaya. Lo kodwa umuzo wami. Ikithi. Owami lo muzo nje amandla ami azinawo makubi kanza. Ngeke phela ziye makubo. Ngobani?
Zizoza la ngihlala khona mina. Cha lutho wonke umuntu ufanele kubo kahle kahle. Kanjani manje? Hayi kufanele ihambe. Wena ofana uphume la ekhaya uthola umuzi wakho. Ngikithi Ikwami lani. mina ngithi ke la. Awuzange uyixozulwa ngenye indlela lento esho ngoba mina ngindawo sekhaya. Ingakho ngithi lento soyikhuluma nomyeni wami ngoba manje susuke yangena Uzombribe kahle phela usumsondeze eduzane. Owakhe umyeni. Hayi shame. Owami umyeni. Shuthi ingane ebhuti izithathwe elethwe la. Hayi. Angivumi ingane engcono zingakhelwa indawo ngaphandle. Ngiyabonga ntama mhlawumbe yona acede ukuthi letho. Mase zihlala nobani? Zihlale nobase zakheliwe ke. Kusho ukuthi uma wazi phela uzokwenza iplan noma iqasho elineni noma yini. Hayi kodwa la ekhaya. Cabanga 5 wonke izingane ibhuti ami ngana ngisho yodwa. Seyigcwele la ekhaya. Mhlawumbe iyeza nje yabhuti wakhe esendleleni awazi. Indoda yohlezi indoda phela awazi lo. Indoda yohlezi indoda. Mina ngiworried ngalomdala oseqeda isikole ukuthi kumele phela ahambe eVarsity kuzokwenzakalani ngaye. Aka-apply endawo akenze lutho uthulinde uma wakhe. Nami ngiyazama ngokwami ngimtholele lawo matoho amancane kuyimanje nje ubethu kumele ahambe yongena e-restaurant kufuneka angahambe yosebenza kwamali yokugibela yiko uma wakhe akazi lutho. Hayi uma wakho Unethezekile nje akumnandi kena akazi nokuthi kwenzakalani enganeni. Laba abancane ke bona bazokwenza njani? And sibaro kubhlungu khona nje intombazane no7 years akamthanda uma wakho uyabhubha uhlala asifonele uma ngithi kuyafana ngisho singamfonela uma wakho ngeke ayibambe inamba yami. Ingane nje incane no7 years intombazane yamdinga uma ngayo akantshontshe ngisho umntshontsho akazoyibona izingane ngoba phela nakho usaba ukuthi akakutshelile wena ukuthi unezingane. Ibhuti kubhlungu ukuthi kena ngizwe kuthiwa kena esontweni uphambili. Kodwa umakoti wakho la uthi udla kamnandi yena ngiyazi ahambe ekubeni udadewabo emtshela ukuthi ingane zike yilala engadlile. Sekuphele omo u2 years wonke kuyadlulela engakhulumi nezingane. Endakavakashi. Khuluma. Hayi baba kuyikona kuyiqiniso. Manje ngoba ethi kwakhe ke Squeezer wakhe wena uthi kini la Ngisekhaya. so awona umuzi wabo. Umuzi nje ubhuti wami phela yena yedwa inkosana la ekhaya. Oh Yes. okay. Isekhaya la umuzi owashiwa abazali bethu. Oh Manje bayithi ngihambe nayo yangixala ukuthi ngihamba ngoba yithi la. Cha phela umuzi ubhali bethi ngibhala umyeni wami. Isekhaya. Sekowaphi umuzi? Wakhe vele ngosiko umuzi wakhe kodwa kahle umuzi sawushela abazali. So wena kufana uphume uyofuna umuzi umdala manje usishiye thina. Ngizotshela wena lokho Lezi inkinga ngaba zikho ngaka ukuba wena ukho. Mina ngasizana ingane ushiye. Yabo ubaba uthuli. Ingakho nje umthatha kancane. Angimthatha kancane uyasazoyiqoqa sobabili. Lutho ke Ntombi, lutho nje. Lutho. Mhlawumbe wagcina kudala. Lutho. Mesisazoyixoxa nomyeni yami lento sesisobabili. Ukambe mowa manga. Awekho amange Wafika wasaqanjwa manga kuthiwa ingane embili. Wawusafuna ukufihla ngithi. Umucabanga njengamanje menza lebi yambo. Uyajabula manje. Ngingajabula kanjani? Phela kufanele ujabule. Imphumela yakho yonke le. Unini umshado wakho ngule? Uzoba ngoDisemba mhla 16 sesithole ngisho idate. Uzoba 16 December. Yebo. Ngoba nithi nizokwakhela ingane uzobe kwakhiwe ngaleso sikhathi amshani nayo imali phela ebekiwe nje elinda ukwakha. Ingakho mina bengibona kungcono ukuthi izingane okwamanje bayithathe bahlale nazo izingane. Ngihlala kanjani Kuningi kusamele ngilungise. Kuningi kumele ngilungise ekhaya. Asihlezi ngikhona mina. Ekhaya ngihlezi ngikhona ngibuye ngihambe nami ngiyolungisa okwami ngala ngiphinde ngibuye ngize ekhaya ngiphinde ngihambe ngiyobheka uma emakhaya. Ngihlezi nje mina ngingumuntu ongekho kufana nokuthi angikho nje kahle kahle. Kufana nokuthi angikho. Manje sisombululo ke necansi kube isiphi ke? Isombululo ukuthatha izingane uhlale nazo mama. Hayi la. Wayike wena ungaphumi uyohlala nezingane ubuyigada. Ngiphume kephi? La. Kephi khona? Angiyindawo mina la ngophuma ngebhokisi. La ngophuma ngebhokisi. Mina ukuthi azizi ingane zami la mina nginje ekhaya ngophuma ngebhokisi la. Angikwazi ukusebenza kangaka mina ngisebenze kangaka. Ngisebenze ukuthi ngizophuma ngophuma ngebhokisi mina. Ima phela ngithi uthe umyeni wakho isikhathi esingakekho la ekhaya. Ngiyophuma ngale sebenzela ngaphandle. Yebo. So ngesikhathi engekho yini ungahamba uhlala. Ngishiya umuzi wami. Uzobe khona nje udala. Yabo ubaba mengekho ehambe nomsebenzi. Ngoyilanda ingane zami ngihlale nazo. Uhlale nazo ke. La kwami. Cha lutho ngeke. Ngeke uze kwenzeke lokho.
u-over-age usisi akabona ukuthi wenze njani. Akaye kwakhe. Amandla ami engiwasebenza la ekhaya. Ngiwashiyele yena engabuya phuma. Ngiphuma nyaphi mina? But mina sengiyabona ukuthi wamshada kanjani ubhuti nengane eziwu5 engazi. Yeah. Ngendlela athule ngayo. Sengiya-understand. Yini uyi-understandayo? No, sengiya-understand. Shuthi nawe uzothela usawoti. No, akho sawoti enguthela but ngiyabuka ukuthi yena buka ulunge kanjani. Imvu. Cha ubaba akalungile sazoyixoxa sobabili. Akalungile kanjani? Sazoyixoxa sobabili. Uqala ukuthini ukuthi akalungile? Eyethu sobabili le ndaba. Okay, uqala ukuthini ukuthi akalungile? Sangisho ukuthi usazoyikhuluma usazothetha. Ingoba akakwazi ukukhuluma phambi kwabantu. Okwamanje ke isisombululo sithini? Ngoba nami phela ufuna ngibuyele ne-feedback ngawo ukuthi kwenzakalani. Isisombululo sithini ke okwamanje? Sikhulumela into yamanje. Njengenhloko yala ekhaya, isisombululo samanje uNkule uyashada, kuney'ngane eziwu5, eyodwa kuthiwa iyahlupha, ayizwa nanoNkule ukuthi ke uthini, umama uyagula, une-stroke, iy'ngane idinga ukunakekela, uma wazi uyaphila. Ngiyazi ukuthi ke na wena unayo ngisho neyi1, kodwa ke nanakho-ke manje-ke usunesibusiso esiwu5. Kwenziwe njani njengenhloko? La ngizoqala khona-ke ngibuze yena umama ukuthi obaba bazo basaphila noma abasaphila. Nakya. Hayi bayaphila baba baba. Ayihambeze kubo kwazi Uhlala wonke. kadiye omunye uhlala esiyana. Ayihambeze emakubo. Awu uyakuthi yabo ayihambeze emakubo ingane. Ayihambeze emakubo. Angeke ikwazi uke emakubo. Ngobani? Akukulona ikhaya right. Ukunokuthi ihlale zodwa. Sizoza la ekhaya. Hayi bongeke ahambeze kubo. Lutho ayihambeze emakubo. Ayihambe nje emakubo. Angithi uyezwa ke. Ubaba ubuze kanye. uPaul usisi. Vele kumele ingoba umthatha kancane ngoba uyathula. Kumele. Asimnika ubhuti wakho ithuba. Hayi. Umese zizohlala la ekhaya. Hayi angihambisani nalokho. Ngiyabonga futhi. Manje babutha kwenza njani? Eqaleni. Ngithi mina ngcono zingakhelwa indawo. Mhlawumbe wena ubone wena nobaba bazi ukuthi nimisanja ngengane. Futhi mina ngithi uma ngihambile ngiyosebenza. Mina ngikhipha imali nginika wena Ntombi usala nemali oyikhipha iye kwenye indawo. Hayi akakwenziwa lokho ke futhi. Akayikhiphi. Akakwenziwa lokho. Lona nje ngoba ehlezi la ekhaya umuntu ongazali akayicabanga nokuyicabanga. Omnika yona ke kuyamthusa ukuthi khona imali omnikayo ngoba nje ekhaya akakhiphi lutho. Wathi ushiyela imali yeqolo. Angazi ukuthi iqolo elani lena. Kodwa baba sithamncamela sithathe lezi ezincane noma eziwu2. Hayi bo. Ngoba laba bakhulile ke bahlala ekhaya. Ngoba ekhaya ngeke lihlale lingenamuntu. Ebese bephila kanjani bona uma besale ekhaya? Hayi ngobona mina babuthi ngizokwenza njani. Uzobona kanjani ungakazi uzubone nje. Since washada nje awazi uzubona. Angithi Nkulu sengilikhiphile ihlazo lami. Sengizokwazi phela manje ngimtshela ubaba ukuthi ngithatha ukuthi ngenze ukuthi. Ubani kumele akuthembe lapha mina noMasha uthi kumele sikuthembe lapha. Phela mina nginethemba ukuthi izingane zami ziyadla ngoba nikhona. So manje njengoba nithi ke uyahamba sekumthwalo wami ke manje ukuthi ngenze sure ukuthi ekhaya izingane ziyadla. Ingane zomthwalo. Noma ingewona umthwalo kodwa phela kufanele ngenze sure ukuthi ngiyaya ekhaya ngiyobona ukuthi idlile. Ngoba phela manje into engenza ukuthi ngingaya ekhaya ingoba bengizothi yini engiyise ekhaya ngoba anginayo ingane. So manje ubaba ngoba useyazi ukuthi ikhona izingane ekhaya sekuzoba lula ukuthi bengekho esemsebenzini ngikwazi ukumtshela ukuthi ngiye ekhaya ngihambisa ukuthi nokuthi. Bengeke ukwazi ukuthi ke na ugoduke ekhaya uthi yobheka uma wakho ngoba uNkule wakwakufonela wakutshela ukuthi umama uyagula wena wangahamba wayombheka. UNkule wafona kabi sasibhizi esontweni. Oh, Nangakusasa nani busy. UNkule uyazi phela ukuthi ubaba njengoba ewumuntu ohambayo into zesonto isala kumina. Phela emasontweni dadewethu biyaba khona odikhoni, kuyaba khona abakhokheli, niyabambisana. Hayi usiyonke into imela wena wedwa nje, niyabambisana. Kufanele ngaloso sikhathi esincane usithola ngisho 2-30 minutes uqhamuka nje uphethe noma lezo zinkwakhe. Uphethe lezo zinto kama jacket okufudumala ubusika manje. Thulekile nje, thulekile. Hayi ngiyathemba Nkule sekuzoshintsha ngoba ubaba useyazi. but ke isinqumo ke sithini? Siya understanda bebuzile ukuthi ke na izingane usakhona nobaba bazo khona iphuzo alishiye endleleni lokuthi ke na uthi ke na kakhulume nobaba bazo. Ngeke ikwazi ukuyabo baba bazo.
Ngobani? Ngoba bamaphara. Bamaphara. Ngeke kwazi ukuhlala khona. Ungule uyazi. Mawuthi mawumaphara i-figure of speech noma bamaphara ngempela. Ayikho nje into eqhubekayo ngempilo zabo. Nema backup emndeni wabo abanabani. So mangisa lezo ingane lapho ukuthi kuyafana ngiyoyilahla mo. Ufuna uyilahla kancane ekhaya. Kungcono uma isekhaya ngoba mina ngazi ukuthi ukhona usisi noma. Okay, usisi wakho uyahamba ke manje. Uyoshada. I'm sure ukuthi unyanga kaJuly manje hayi ukuthi kena ninezimali ezidekile ukuthi ningakha. Fanele nithole nanendawo manithi niyakha nizakhela lapha ingane. Yingakho ngithi kubaba sosasa laba abancane bezohlala la ekhaya. Laba abadala basala ekhaya. Azikho ingane zona ekhaya. Baba njengonhloko. Hey. Ngobesho nje ngokudadweselwa nje nawe uyambona ukuthi hayi usafune. So wena bhuti kube ngithuli ukuzovuma ingane zize la ekhaya. Cha ngeke ngivume ingane zangaphandle ihlala ekhaya. Shothi ngiqondisa kuhambe mina. Wena Shothi ngihlanganyela nokunyangihlanganyela nosisi wakho. Cha. Okwakho nami sisazokhuluma sakhuluma kwengane. Kuyingane. Yeah. Angikwazi phela manje sehamba udadewethu ukuthi lezi ingane ezincane ena7 izosala noba. Wena qhamuka plan wenze njani ngane wena ufuze usho ukuthi wena izingane zakho wenze njani. Mina bengahamba naye lo no7. Inkinga angikwazi ukuthatha yedwa ngishiya abanye bazothi lo omncane ngimthatha ngoba enjani yena. Bengamthatha nginankinga naye ngoba laba bamsebenze ukukhula. Bengamthatha. Inkinga ke mangithatha oyedwa laba abanye ke abawu4 bazothini. Bazothi ngithatha lo yedwa ngobani. Ingakho mina ngoleme ngiqhamuka nesisombululo sokuthi laba abancane bengeza sohlala nabo la. Umyeni wakho uyanqaba naye. Ubaba kanqabi. Nangu. Hayi bomusho ukuthi nangu. Vela kho ngane ezoza ekhaya. Ubaba kanqabi. Ubaba ngiyamazi. So ukuthi hayi cha. Shuzuma kwakhe lo mama. Ubaba ngiyamazi mina. Ngeke avume ingane yentombazane isale yodwa lapha eSiyanda. Uthi sacela usikhulumela into eqondile lana uhlele inhlambuluko. Right? Yeah. Angazi ukuthi yipho kunye ke umakoti wakho akufihlayo ngaphandle kwalezi ngane. Ukushade ngaphansi kwenkohliso. If unkule bengashadi ngabe namanje awazi ukuthi kena kunengane ezo5 ezakhe. Nina noba u2 aninazo ingane emshadweni. So manje the same person uzothi kena wena uyazi ukuthi ufunani. So kungakuhle ukuthi namhlanje ke ukukhethe ukuthi wena ufunani. Hayi. Mina ngangikhethe kodwa manje ukuthi unezingane. Mawuthi ukhona izingane azizama ukuthi sizakhele noma ngaphandle. Funa nomunye othayelayo ehlale. Ngaphandle la ekhaya. Zingahlala la ngaphandle. Kunani ukuthi ingene la endlini ngoba phela umuzwa la ekhaya mkhulu. Ningavalela izingane ngaphandle. Angeke kwazi ukungena la endlini. Ngoba khona ngapha kunekamera kadadewethu ngaphelezwe naye sisebenzisayo. Wena dadewethu ukuzizwa njani umkhwena wakhe uzowakhela izingane zakho ngaphandle ihlale ngaphandle? Hayi baba uyahamba kule ahlala la ekhaya. Oh. So maye khona ubaba ingane izohlala ngaphandle noma uzophuma la uyohlala nazo ngaphandle. Hawu ngeke ngihlale ekhaya sengakho umuzi omngaka. Wena into lendaba umuzi omngaka. Wawukuphi ngakha lo muzi? Ngakingepha uficanga la ekhaya wena. Hawu ngeke. Wafica la ekhaya phela. Ngafika la kini nihlale etshotshombeni mina osebenzile la ngacabanga ukuthi sakhe lo muzi. Sengize zami ingane ayihlale ekuthayela. Ngeke zami ingane ihlale ekuthayela. Zizohlala lapho ngoba ngihlala la ekhaya. Shuthi imali engiyitholayo ngakhela izingane zami indlu ngaphandle. Shuthi ngiyekile ukwakha la. So all 7-year-old bazohlala ngaphandle. U7-year-old uzongena. Ngenkani. Abanye baneminyaka kakhe. Ngiyabona lona 18. Khona na 18, kube khona na 16, kube khona no 10 years, bese kuba khona laba abalandelanayo ono 7 na intombazane lo no 7. Bese kuthi ke lo omunye bacishe balengane asibashiyana ngonyaka 7 no 8. Izokhona abashena ngo-7, 8. Hawu igwinzi phela straight. Ilaba abawu2 nje abalamanayo. Izilwane zizala manje.
Uzangisokwazi. Ababalamana abazali obaba oyedwa lo wasesiyanda lo engimaziyo. Lo laba abadala Awumazi lo. Hayi angimazi ngabe nginephutha nje kuNkulunkulu angimazi. Ngazi laba abawuthunje uthi ubaba bubani. So Dolly, if yena uthi obaba beyingane bamaphara, why wabazalela uphindelela? Cha phela ababangayiphara sisathandana. Babe right nje kwabafana engibabonayo nami ukuthi ba right. Ngokuhamba kwempilo ke bashintshe. Ngifuna sidlule kule yengane. Khona omunye umbuzo engidinga ukwazi. Ingane ezizothathwa izohlala la. Angithi. Siyavumelana baba. Hayi, angavumi. Okay, ingane kungenziwa kanjani? Hayi ingane ingcono mhlambe ngamlekelela. Ngaleyo mali ukuthi ayithole indawo mhlambe iqashe. Ngeke ingane ziyoqasha. Hayi, sibari ngiyala. Khona ingane zamantombazana. Ngani khona ngizobe nibheka. Mina Uyogana singangilo khona ekhaya, ngibi khona. Uyogana manje naye ngesingane. Yabo nje kuleli sonto elizayo kumele ngihambe ngiyobheka umanje bese washawa istroke ngiyohlala naye noma inyanga nje. Angibi khona njalo ekhaya. Njoba nibathatha nibayise emqashweni lo no 7 years. Ugezo ubani? Uwashelo ubani? Yonke nje leyo nto leyo. Hayi ngeke kuze kube lula ukuthi boqasha. Ngaphandle udadewethu mangabe ngahamba ekhaya yobagada. Ngeke kuhambe nami. Manje ngoma ethi ingane zakho ihlala zodwa. Ngeke ingane zami ihlale zodwa. Engikushoyo. Zizohlala bani? So thatha laba abancane beze la ekhaya. Chabo. Laba abadala bengaqhubeka bahlala ekhaya. Ukephi umehluko wokuhlala kwabo ngaphandle nokuhlala kwabo ekhaya? Indlu Mama ngaphandle zokuyobabuka uyobabheka nje baseduzane. I-big house le ingane ngaphandle emjondolo. Should anything yenzeke eyadini, ingane inamantombazane. Angithi lento engiyishoyo ukuthi ukephi umehluko njengoba ethi ubaba sobakhela eminyango. So laba abancane it's fine. Mina ngizokhuluma nobaba bazohlala la endlini. Bazohlala endlini. La endlini bazohlala laba abancane. Laba abadala phela ekhaya ngeke kusale kungabi khona umuntu. So njengoba ethi ubaba uzongilekelela so besilekelela ukuthi laba abadala baqhubeke baphile ekhaya. Hayi ngizwa kahle. So umshado wenu ke ngoba wakhiwe phezukwaManga. Ufika kanjani ke lapho? Hayi inhlambuluko lesi ngifuna ukwazi nawe ukuthi umiphi ke manje umshado wenu. Phela wayithe ufuna unkosikazi ongenangane namhlanje uthola 5 instant father. Stepfather of 5. So umshado wenu kumephi? Hayi. Kulikhona. Ukhona. Hayi kulikhona. Ufihle kakhulu. Anezingane eziningi. Bengazi ukuthi ekananga dadwabo. Abengconthi yodwa. Hayi. Mina ngicabanga ukufaka i-divorce. Kanjani? Nakho uyakhuluma ke manje mntaka. Kanjani? Hayi ngicabanga ukuyifaka. Izingane eziningi kakhulu. Ubuza uthi kanjani? Kusawugana ngimthe mbuthi kanjani. Yabazi ukuthi yena wangifihlela. Ngaba ngikhokhanga lo. Lapho uzokhokha inkomo ephelele. Manje baba uqonda ukuthi uyangilahla. Hayi. Futhi nami ngasiza ukubakshela. Nami ngicabangela. Madu ngizomsiza lezinga. Uyompakisha? Hawu maduze nje fast kuze sheshise. Baba ngeke. Awuphinde uqale phansi ucabange baba. Suka kude kabi mina nawe ningabe izinto sesizenzile. Asikwazi ukuzoxatshanisa onkuleni. PhezukwaManga kodwa. PhezukwaManga. Thina senzenzi nomgule ufike neqinisi bese ngalazi la ekhaya. Yini esiyenzile? Amangahleze bakhona. Hayibo. Hayi kushuthi wena ucabangela mina. Lapho ngamnikela mase sesontweni phela umama esefaka ngicabangela izingane. Ngesikhathi ngifaka i-divorce kuwena uzokwazi ukuyogada izingane. Uyohlala nengane zakho. Hayi kodwa ngiyindawo ke mina la ekhaya. Awu phela nokukusiza nje ngizokusiza. Akunankinga. Angiyindawo mina la. Hayi namhlanje shuthi. Shuthi ngophuma ngebhokisi ke shuthi senizongcwaba. Angikwazi ukusebenza kangaka mina ngisebenzelize. Yize phela leli elishoyo. Elibulawo wena kodwa. Wena ubulale yonke lento ekhalelayo. Wena uyibulela. Mina ngiyindawo kodwa. Mina ngicela bandla ukuthumela uchwepheshe womshado. Abantu abadila nemishado bazohlala nani phansi before uthatha isinqumo se-divorce. But izingane fanele zize and I think ngoba ivaliwe izikole ule ungakuhle ukuthi kena uzuzoyiletha ayibone kahle nobaba la ekhaya ukuthi lezi izingane ekaduli ilezi. So zikwazi ukubona ukuthi umama ukhona ubakhombisa uthando.
Bazothi nje nabantu esontweni kuzothiwa usungidivorce. Kwakumele ucabange wasekuqaleni into leyo. Awukuthule. Ngeke ngize ngithule lutho. Angibuza ukuthula. Sesithule kwanele. So niyavuma ukuthi kuze uchwepheshe? Hayi ngiyavuma mina. Uyavuma? Hayi, akeze. Akeze. Yeah. Okay. Ngoba phela nami lezi ngane ngiyafisa ukuthi zikhululeke. Sikwazi ukuba noma wazo. Ngiyabona indoda eqotho leyo. So nkuleyo uzokwazi umletha nini ingane bayiboneke nje. Just ukuyibona. Ake ngithi angibanike ithuba lokuthi bathole uchwepheshe aqale akhulume nabo before kuze ingane. Because mangabe kuze ingane bengakatholi ukululekwa bona. Kuzobe ingane mhlawumbe zezingasasitholi isikhathi sokuthi zithandeke kahle. Ekubeni kusane izinto esenhlizweni zabo. So kungcono baqale bathole ukululekwa then ingane seyingavakasha. Hayi, iphuze elihle kakhulu lelo. So nawe sis uyafisa ukuthi uthole i-counseling? Angidingi i-counseling mina. Ngicela nawe umntwana mawudinga i-counseling. Yeah. Mina ke bengifisa ukuzwa nje before sihlukana. Engabe uSibari uyazamukela yini izingane noma esezwile ukuthi kunamaphutha khona enzekile. Ngokwakhe uzwa nje nawe walokhu ufaka uyeza ukuthi ubaba ufuna ukwenza i-divorce. Nawe usalokhu ufaka lezi izingane lokhu uyifaka. Hayi. Dadewethu kunento ekumele uyi-understand ngumuntu wesilisa. Akafani nathi. Thina siyashesha ukudlulisa siyashesha ukuxola. Bona kubathatha isikhathi. Ingakho ngibuza ukuthi yena uyazamukela yini ukuze nami ngathi ngizithi fu izingane kanti yena enhlizweni akekho kuzona. Ngizama ukuveza into kanjalo ukuthi yena ke uSibari ngisho kuthiwa seziyeza ke izingane uyokwamukela yini ukuthi okay ezankosikazi nazi izingane. Sikubeke eceleni okwengxabano zenu. Sengicabangela lezi izingane angifuni ukuthatha izingane ezohlukumezeka. Ukuthi zizofika kuyibona noma izobe seyizohlala. Yebo nje ukuzamukela ukuthi zona sikhona empilweni yadadewethu. Ngakujabulela ukuyibona. Kodwa hayi ukuthi zihlale. Yeah, siyabonga kakhulu ukuthi usamkelile la ekhaya. Siyaxolisa ukuthi besingaphethe indaba ezimnandi kangakho. But ngiyabona ukuthi umuntu ophansi and wathola lo yellow bone wakho. Asithembe ukuthi akusekho lutho okunye akufihlile and senizokwazi ukuthi niqhubeke ngeqiniso. Sizomthumela uchwepheshe ozodila nani nomshado wenu nochwepheshe odila nomndeni. Khona nizobona ukuthi kena yonke lento niyisolve kanjani. Siyavumelana. Hayi siyabonga. Ayibonga thina. Yo, nezwela ababukeli beBlack Life TV ukuthi ke nabayavuma ukuthi kuzothunyelwa uchwepheshe before kube khona inqumo ezithathwayo ngeingane. But ke na ubaba la ekhaya bakithi uthi uyafisa ukuyibona izingane ngoba izingane ayingeni kulento kodwa kahle ukuthi izohlala la kodwa ufuna uchwepheshe ozokwazi ukuthi abaluleke kahle. So Black Life TV sithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Sondela, iBlack Life Traditional Pharmacy iyona impendulo yinkinga zakho zomjolo. Inesibambelelo somama, esobhudi osisi kanye nobaba. Uma umsolo ukuthi uyaganga noma khona babonayo, khululeka, ngeke aphinda babone. Uzobona wena wedwa, ezwe wena wedwa, acabange ngawe wedwa, afune wena kuphela. Thole sakhe isibambelelo namhlanje, angadluli nobusika. Ukuze usithole, faka i-order namhlanje 062 219 7748. Uma ufaka i-order, khululeka, sikudilivela noma ngabe kuphi. Magumbama nomhlaba. Ngoba isibambelelo siyimpendulo yothando lwakho. Uza kwiBlack Life Traditional Pharmacy. Silapha ngezimpande zama-Afrika. The Black Life TV.